Wemabhinca ngifuna ukunitshela iqiniso mina. Ngoba mina ngikusaba ukukhuluma iqiniso. Iqiniso lesibalekile ngoba mase likhuluma sivikela umlando. Akekho noyedwa sesikhathela abantu abathi bekhumbula iBraai emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike namakesi ekabhiya kanye no nenyama kusiwe bese kuthiwa sekudokotela ubani ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho futhi indaba yokuthi kuhlangana abangani bakho bese bethi bawohlangana thizeni besebenzisa iuniversity as a venue not as an institution. Bese kuthiwa lo muntu usewudokotela ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto leyo. Abangani bakho nje niphuza nabo senisobeza ukuhlonipha ukuthi udokotela. Odokotela ababili kuphela kumaskandi sinabo. Ubhodlozi umsunguli kwamaskandi. Bese kuzoba insizwa yakithe ubaba uSipho Mchunu. Abanye cha angibazi mina. Abasivezele phela ubufakazi bama institution are recognized ukuthi ahonorisha abantu ama doctorate. Ngoba futhi umuntu akavela honorishwe nje kwenziwe iresearch ngomuntu ukuthi uyayideserve ini leyo nto na ukuze agcine sehlonishwa lo muntu. Ngale kwalokho qha sengishilo ngomfoko amagcino sengonyameni. Ngisho kabiza uprofessor bazokutshena ukuthi lento engishoyo iyona. Nobody had the right to honor anybody ngedoctorate. Dusomlando. Hayi hamba ke niyohlonipha amanye amagender. Ningazosibulala uMaskandi thina. Sesikhathele manje. Lo uzokhipha lapha kuthiwa sidlala ngamakadokotela bani dokotela ubani? Ngoba uSipho Mchunu akasaculi nje. Ngoba ubhodloza akaculi nje. Babili lo dokotela. Habe. Ngizokwetha leli hlathi lasenkandla la koMchunu. Le talk shop yomsakazo igama lalo namhlanje ngiliphala nosinqa semfene ngoba wayibona lapha into eminyama kanje eyimpi lento lena kubule wendlala lento lena sekwaqala kwaqawula abaqulu waqola ngisho amabhinqa kade amabhinqa ngiyawathanda amabhinqa ngithi mina ngiwathanda onke nama artist kuvele kubaqashe kungabantu ngisho isente ngisho imali kapetrol ayi uyabona lokho usinqa semfene koMchunu enkandla udoti lokho niqaphele kufuna nje njalo ukukhuphuka ngabantu kufuna udumo ngizokufaka uvoicemail ngithi ngiyakhiya manje ngisakuphendula voicemail ngikushaya current ngoba ngizokubamba ngempela lokho kunomsangane ekhanda lento lena kubulewe indlala akuhambe kuyolusa inkomo enkandla noma kuzoza kuzolusa nomlungu wami lapho chronic Mr Chronic akusho kunika amatoho akuyeke lokhu ukukhuluma kucela abantu ngizokuthiwa kubhizi kulezi insuku kucela amadata kucela nama airtime kodwa Nkosi yami yakubulala indlala ndoda wothi uzolanda amaphasela lapha khona amaphasela la ekhaya COVID-19 neXovizwe virus sekunyisile wena ubhanqa nayo umfana wami Mchunu mfana ngeke ungenze lutho wena ngiyokushaya mfana wami yeka lokhu ukukhuluma ku Facebook ngami voda ekhaya ungiqonde ngqo ufaceane nami ngoba manje ngilokhu ngikuphenya kancane ibheshu umfana ngiyaqhilaza ngibhizi ngiphe kwakho indlala usebenza phi liphi itoho hayi ngithethelele ingane zakho kuphela wena uzolamba uzazi ulamba wena uyeke la ukuboleka imali zabantu iphi imali kaMhlonipheni umfoma phanga ehluhluwe hey 10,000 usubaqilile abantu ndoda hayi ngithi manje sengiyakutshena ke namhlanje ngithi angikwesabe mina ujwayela baba kusabayo umfana omncane wena igama lakho elinye lokugcina upitshana ngiyabonga